mamele phaya phesheya kuGompo bathi mfondini kafika ngokugalelekile lamfo inkosi ke siyavuya siyabulela ya bilokho egaleleka ngo7 uyozaphume ngo3 yabo sihleka nje ngathi siyabingelela kolusikisi koGqebeha siyangithanda kakhulu bakithi ko Mount Free na ko Mount Elif ko Gcuwa ko Cegcuwane sikanye nani ke emsakazweni ukhoza phansi sibingelele nje komakhelwane eSwatini siyabingelela siyakhuleka kakhulu eSwatini ukhosi bonke baseSwatini siphinde sibingelele futhi naseMozambique sibingelele futhi nako Lesotho wonke amazwe nje asizungezile sibingelele ko Botswana sihleli kanye nawe ke la emsakazweni ukhoza FM mfaka ndabandaba usuthelekile usungaphakathi asikhuleke kuwe. Ngiyakhuleka esizweni samabandla ngiyakhuleka kongangezwe lakhe ngiyakhuleka kongange intaba zakhe zonke ngiyakhuleka kongange ukujula kolwandle ngiyakhuleka ngokuthobeka enkosini yakithi kwaMandlakazi mfathi kaMathandela ngikhuleke enkosini yakithi kwaNqobuzulu ematheni ngibingelele unongoma wonke ngibingelele isifundazwe sonke ngibingelele uMroza novi ngibingelele abaphathi bokhozi ngithi ngiyathokoza kakhulu kuba lapha. Yazi ukuthi njengoba nje usulavele umlalelo okhoze FM nasey'nkundleni zokuxhumana sekube nemibuzo eminingi abantu abanayo noma amanye ngeke ikwazi ukuphenduleka yonke la ngoba ke la okwamanje nje esifisa ukwazi ukuthi ke usibeke nje kancane esithombeni ngokwenzeka ke endaweni ke mhamba siqale ngiyase Albert Park. Albert Park njengoba siphume umkhankaso omkhulu wokuthi sicela ukuthi lezi insizwa ezabantu bokufika ezilapha ngokungekho emthethweni zihambe ziyolungisa amaphepha azo zibuye kulelizwe ngendlela eqondile ukuze njengoba singabantu nje base South Africa umthetho wobuntu uthi umuntu mangabe lapha eSouth Africa fanele azeke ukuthi ungwakwabani uzokwenzani uzohlala isikhathi esingakanani manje ke lezi ingane egcwele laphana Mashenge eAlbert Park amakhanda emizi lawa abantu labana abazali ababazali babetha amagama babetha bathi ngoSibusiso bathi okwandile bathi ngoAyanda bathi ovusa umuzi manje ke uma ngabe uthola izingane zakithi sezimhambima kanjena lokho kubizwa ngamaphara into ebhlungu ngendlela eyisimanga ngaphezulu kwakho konke lokho yana kubufakazi bokuthi ngempela abantu bokufika bayalibulala izwe laba abahleli lapha ngokungekho emthethweni ngoba ukube basemthethweni kwabona laba abadayisa idakamizwa ngabe kulula ukuthi sibone ukuthi nangu odayisa idakamizwa manje into enza kungabi lula ingoba iningi labo balapha ngokungekho emthethweni. Manje empondo abantu abakanje idakamizwa okanye khona abanye abazothi hayi thina akuphileki neze nabo ngoba idakamizwa nokuthi basithathele izindlu ukhona umehluko khona or kuyafana yonke ndawo. Hayi kuyafana ngane yakwethu sikhumbula ukuthi inkululeko thina sesineminyaka ewu32 sangena inkululeko ngenxa yomoya omuhle wethu thina abantu base South Africa ingakho ubona bonke abantu befuna ukuzohlala lapha ezweni lethu base besabalala ke nezwe lonke into ke sisisukumisa manje ukuthi kulomoya omuhle ongaka thina esiwenzile ukuba kubemukela sibavumele bahlale yonke leminyaka besazi ukuthi abantu bahleli ngokungekho emthethweni la kodwa besiqonda ukuthi abantu bakithi abanye babo baqhamuke eindaweni lapha khona abahluphekile khona noma kunezimpi khona nohulumeni babo abangenzi kahle so ke sakuziba nje lokho manje ke uma usubona sebebeka amakhosi usubona sebedayisa idakamizwa umgangela bengasafuna ukufihla ubone sebeshaya amaphoyisa eGoli nje sabona bebulala amaphoyisa amabili akade bathatha ebasusa enkantolo bayisa lapho kugcina khona abantu abasuke besalindele ukuthi basazoya einkantolo manje ke lokho sikubona kuyingozi okunye kokukhulu kakhulu asebekwenza kokukhulu ke okusethuse kakhulu ukuthi sebedayisa izingane sebethatha abantu besifazane igqila uma ubona umuntu wesifazane la ku social media umbone evikela umuntu okufika ubokwazi ukuthi le video ayenzayo isuka indoda imile la iceleni imtshela ukuthi akathini uma ungaya kubo nje yobabuza dade wethu ungaze wenza ivideo uvikela umuntu okufika izwe lonke iSouth Africa yonke ithi abantu bokufika isabadingi wena ubavikela ngoba kwenze njani kakhulukazi laba abathandana nalabo base Nigeria bangabantu abahlukumeza ngalendlela ongeke ukwazi ukuyemukela engakwenza ubuyisa ukudlo sokudlila suke emile la iceleni emtshela emthuka embiza ngayo yonke inhlamba kodwa ebethi lo muntu uyamthanda bese ufica ingane yakithi ifaka imakeup ikhuluma kahle ismile noma imamatheka uyitshele wena ukuthi hayi lo muntu uvikela lo muntu okufika ngempela iqiniso selitholayo ukuthi usuke emile la lo wase Nigeria eceleni emtshela lo wakithi ukuthi uma nje ungakwenzi lokho kuzokwenza ku1 no2 no3 abanye babo
bakhipha isizisu, abanye babo bayabashutha bengagqokile, abanye babo bayabashutha bese inkonzweni zasemakamerweni, bawagcina lawo lobo bufakazi babugcina. Ibona ka sebebusebenzisa ukuthi uma ungakwenza ukuthi ngizokwenza ukuthi bese uthola ingane yakithi yenza izinto engayithandi ngoba izama ukuvikela isithunzi sayo. Sizokhuluma sithi ukubheka futhi nakhona udaba lwasePoint ikakhulukazi njengoba sibuya nje kwelase Albert Park uma sibuya nje ngalapha. Siyathokoza. Lamiso nezethembiso okungenzeka zivele kule ngxoxo akuzona ezomsakazo uKhosi FM kanye nenhlangano iSABC. uKhosi FM luhamba phambili. Sukumile uhamba yonke imigwaqo yeTheku Mfokandaba nilihola nabanye obambisene nabo. Sifisa ukwazi ukuthi nje siyaqonda sesiyazi ukuthi kuliwa nalabo abangenawo amaphepha ukuthi noma imvume zokuthi babe seningizimu Afrika. Lokhu yakuzungeza lokhu yakungena emafletini sekumile asezokubona kuqhubeka nowenzile umsebenzi noma sekuuhlelo lithile. Sicela ukusho ukuthi indaba ezitha siqale Shenge sidlulise okukhulu ukuthokoza kwethu kubaba umkhwanazi ophethe amaphoyisa lapha esifundazweni. Siphinde sidlulise okukhulu ukuthokoza kumaphoyisa asuke etshaliwe kulezi inkambo zethu othola ukuthi umsebenzi wawo ubamncane ngendlela eyisimanga ngenxa yenhlonipho nokuthobeka kwabantu abaqondayo ukuthi sizokwenzani la esisuke sikhona. Akuphelile Shenge nawe V akuphelile lo msebenzi esiwenzayo kunamabhilidi noma kunezakhiwo lapha eThekwini ezinkulu ezingaphansi komnyango wakwaWorks ezigwamandwe ngabantu bokufika bengagcini nje ngokuyigwamanda ngoba bengenayo indawo yokuhlala kodwa beyigwamanda ngoba bese beshaya nemithetho ukuthi akungenwa khona kanti ngaphakathi kunemikhuba emibi. Sasifuna nje ngaleyo sasakhiwo sasifuna ukukhombisa uhulumeni ukuthi kulula kangakanani ukulungisa inkinga yokugwamanda kwamabhilidi lokuthiwa hijacking of buildings la esifundazweni. So ke umonakalo okhona kulamabhilidi athathwe ngenkani uyesabeka ngaphakathi njengoba sangena lapha ngaphakathi nje safica ukuthi kunengane noma singangenanga sonke kodwa umacingwane wangena. Sicela ukwedlulisa okukhulu ukukhala kwethu ngokushelwa kwakhe umuzi. Sifise futhi ukuthi sicela insizwa nabantu bonke ukuthi behlise umoya bebeke nje umoya phansi abaholi bakhona bazolulandela kahle udaba kungasingayithatheli thina umthetho ngezandla ngoba enye yento eyenzakalayo njengoba umacingwane eshiselwa umuzi kuzanywa ukucingwa indlela yokona lo msebenzi esiwenzayo. Kuzanywa ukuthi sisukume thina bese kuba khona into esiyenzayo ezothatha konke lokho okuhle sesikwenzile iyokufaka emgqonyeni. Manje ke sicela abantu bakithi behlale phansi sikhona thina bese thembe nje ukuthi sizoyilungisa kahle. Lapha na Mroza eBuilding sathola ingane eneminyaka ewu13 ethandana nomuntu wangaphandle oneminyaka engaphezulu ka48 iphethe ingane iyincelisa 13 years. Kwatholakala idakamizwa kwatholakala lonke uhlobo lwento amaphoyisa kusemaphoyiseni ke ngenxa yokuthi sasifuna ukukhombisa amaphoyisa ukuthi ngempela njengoba sizinsizwa nje ezinye izinto siyiyeke ngabomu kodwa hayi ukuthi ngeke sikwazi kuyilungisa thina. Sathi nje insizwa ayizungeze ibhilidi bese ihlala phansi zazungeza insizwa sakhiwo zahlala phansi. Amaphoyisa sawacela ukuthi angena sihlonipha angena amaphoyisa abuya nenqwaba eyidakamizwa abuya nabantu ngalo msebenzi esawenza kulesa sakhiwo. Mashenge nawe V kwa suku umuntu owatholakala ngaphakathi wayokhomba idakamizwa emtateni zika 13 million. So engisho ukuthi ke kungabukeka nje kwabanye abazama ukusiqeda amandla bekhuluma zonke izinto abayikhulumayo kodwa iqiniso lithi umphumela walo msebenzi esawenza nomsebenzi esazoqhubeka siwenza kwaba mkhulu kakhulu. Okubhlungu nje kakhulu esisazokulandela ukuthi inkosazana esebenza eminyango kulela bhilidi ixoshwa ukuthi umuntu ophethe security lapha owumnikazi we security egada lela bhilidi waseKhongo. Ingane yakwethu inkosazana yakwethu bebisebenza lapha yana ixoshiwe ngoba kuthiwa yiyo eyatha size lapha yana. Iqiniso lithi ayikho isakhiwo esigwamandwe ngabantu bokufika la eThekwini mina engingenalo ulwazi lwalo lonke ifloor nefloor ngazi ukuthi kwenzakalani. Yingakho sawakhombisa amaphoyisa nje sizama ukwakhombisa ukuthi nabo ubufakazi obubodwa nje singanikhombisa bona saze sathi uma ningatholi lutho nisibophe. Ngiyathokoza. Abantu abazethusa lezi zinto futhi ke mangabe sikhulunywa le kude nje
uyaye ungacabanga ukuthi hey kanti zijule kangaka zisinda kangaka abantu abafana nani emfowethu siyababonga kakhulu ingakho nathi sukukhoze breakfast senze isiqiniseko sokuthi zonke izinto ezidinga umphakathi kumele umphakathi uzazi sisondeze eduzane bethi abantu bevuka nje baqondisise ngempela ukuthi umsebenzi awulula futhi umthwalo usudinga thina njengabantu baseMzantsi Afrika sisukumeni sonke manje silwele izwe lethu laseMzantsi Afrika mhlawumbe sesiyoyivala nje Mhlonishwa ngiyazi ukuthi kukhona okuvelile endabeni ukuthi sekubanikeza mhlawumbe insuku zicishe ziba30 okanye kupheleni kwayo lenyanga esiphezulu okanye kaJune ukuthi ke impela bashaye bachithe la ezweni laseMzantsi Afrika nanokuthi khona la sibonile esithangamini sabezindaba kukhona uwe okanye nomholi weqembu iMarch and March kanye nomholi besifundazwe bakwaZulu Natal mhlawumbe isinqumo lapho nomphumela yini engcine nivumelana ngayo. Sicela ukwedlulisa okukhulu ukuthokoza kubaba uMkhwanazi no Premier kwaZulu Natal ubaba Mhlonishwa uNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli ngokuthi bengabaholi besibize bezofuna ukuza ukuthi yini le esiyenzayo safike sayichaza ke ngokwendlela esichaze ngayo bakuthokozele basebecela ukuthi bacela sisebenzisane nabo ukuze sinikeze ithemba nakubantu abangekho la ngoba siyazi ukuthi baningi abantu abakhuluma okungekhona bese kugcina kuphuma kuba ngathi khona nje into yodlambedlu nabantu abangaphatheki abalapha esifundazweni manje ke uma umholi njengo Premier no baba uMkhwanazi awukwazi ukuthi uvumele isimo esinjalo ngoba amanga ke kodwa kusuke kungamanga kodwa kamanga mayengachaziwa abayiqiniso so ke ingakho bekufanele sihlale nabo sichaze ukuthi cha thina nakhe sikwenzayo nanokuthi siceleke bonke abantu abasebenzela ubaba uMkhwanazi nabasebenzela ubaba uPremier ukuthi phela asikwazi ukuthi mangabe sesihlangene nobaba uMkhwanazi nobaba uPremier bese kuba ngathi lenkinga intsha siba nakho ngushilo kubaholi bami ngathi cha abaholi nizothi nisalungise nikulungisayo thina sizobe siqhubeka ngoba kukhona okulungayo ngalento esiyenzayo so ke ilezo zinto okufanele ukuthi umphakathi uzazi nanokuthi ke sibekezele ngoba phakathi kwabantu abeza kulama mashi njoba nizwa kukhona abantu abakhalazayo bethi hayi uphakela umthakathi uyashana kwimashi uphakela umthakathi uyathethisana kwimashi ingoba thina siyazi ukuthi kukhona abantu abasuke bethunyiwe abathi akuvalwa amakhamera njoba sishutha silapha sibeka ubufakazi bokuthi ngempela into esiyenzayo iqondile kufanele kushuthwe yonke into ngoba yonke into esiyenzayo iqondile akukho la kufanele kuvalwe khona ikhamera manje mawuzwa umuntu ethi akuvalwe ikhamera ubokwazi lo muntu ukuthi okokuqala ufuna ukweba okwesibili ufuna ukuxova ukuze kuzothi mase kuphume indaba entambama siphume njengabantu abonayo kade sebelutha kade sebenza ngenxa yokushutha sikwazile thina qobo ukuyibonela abantu esihamba nabo abagangile bathatha ama cellphone ezitolo bathatha izipika zabantu bokufika into esingahambisani nhlobo ke nayo so ke ingakho sithi abantu ababekezele bese thembe nje siuhole kahle umkhankaso uyozuzwele ngoba into esiyenzayo ngoba siphuma ngobuningi obungaka ukukhombisa uhulumeni ukuthi uhulumeni uyasibona thina singabantu bakho sizingane zakho ukuthi sikhathazeke kanjani ngakho sicela ukuthi usinake. Siyabonga kakhulu mfoka nje abantu abothu bani nathi sesidedela nje siyathemba futhi ukuthi makuwenzeka kuvuleka lezo ikhala abantu bethu abazokwazi ukuthi babe nalawo makhono ukuthi bangene kulezo indawo lezo kade mhlambe sihleli labo ke abangenawo amakhono kunjalo shenge kakhulu inkosi uMancinza lapha inkosi yakwaZondi ibophezele kakhulu ekutheni benobaba angazi noma ngengimbalulo kwamanje kodwa ukhona ubaba walapha eKZN omkhulu oyibophezele ukuthi sizoqala siqeqeshe noGugu lethu Xaba ofarishile njengamanje sine program ufuna siyiqale nezingane zakwaNongoma ezu100 okufanele zifundiswe ukuhweba ukuze uma ngabe bephuma laba bantu kube khona abantu abangenayo kuzo zonke ke indawo lapho kunabantu khona bokufika mabephuma kufanele kungene umuntu wala eSouth Africa kodwa into yokuqala ezokwenzeka ukuthi lezi zingane zakithi ebezisebenza kulezo izitolo yizo okufanele kube ngezokuqala ezingena kulowo msebenzi ngoba vele ziyawazi. Siyabonga kakhulu ngiyahlangana Zulu wasephendula umphakela kodwa noma engakaphendule radio kodwa ke kulungile siyathokoza vele sihlangane kanjani manje Sesiyahlukana kanjani ndawo siyathokoza sehlukane nabesini